Africa my continent, Africa my home. Se Africa kuyi South Africa kwaZulu siseThekwini, iTheku sihlanganisa nani neNewcastle. Umkhankaso njoba kuyi transport month uthi umkhankaso wethu depot to depot siyangena lapha kuma truck operators silalele ukuthi iliphi iqhaza abangalibamba ukuze abantu bephephe emgwaqweni bese silalela futhi abashayeli ikuphi okungenziwa abashayeli ukuze abantu bephephe. Siye lapha kwaNita sathola umshayeli walibeka uhlangothi lwakhe kodwa ingqinamba sibe nayo sithema sesifuna abaphathi bakwaNita hayi sasuswa kule pholi sayiswa kuleya sasuka kuleya pholi seza kule okusho ukuthi ke kuze kwashaya isikhathi sokushicilela abakwaNita bengakaphumeli obala ukuthi ubani abazosinika yena sikhulume na baze basinika nje safety officer nayo yavuka nje bomvu yathi hayi mina ngikhulumele ikhampani kodwa ke wayibukele le video uyilalele uyihlaziyele nina abantu bakwaNita isikhala savulekile sisengeza sonlalela uma ukuthi nimisele ukukhuluma nathi. I thank you. Africa my continent, Africa my home. Se South Africa ke la ese Africa sikwaZulu iprovince sila eThekwini kumetro. Kodwa ke namhlanje usuku olukhulu lwehlanu kungolwehlanu umhla ka10. Udadewethu uJacinta Mangobese Zuma uyavela lapha enkantolo enkulu yaseThekwini ubizwe human right into abambizele yona umi ngokuthi udadewethu uJacinta abantu abase South Africa kube abantu abakhona ngokusemthethweni ngokwamaphepha siyavuma singabahlali sizakhamuzi asibe ndawonye kodwa ongangeni ngesango uyafohla uyovela ke lapha enkantolo kuthiwa ngathi uphambene nomthetho uphambene nokulunga kodwa ke esikhulumayo ke thina kuthatha umuntu oyedwa ukuma athi mina ekhoneni lami ukhona ngizokwenza akugcini ngoJacinta sibonile umfowethu uMkhwanazi uNhlanhla Mkhwanazi ocommissioner KZN uvele wasukuma wathi izo manje liyanyakaza ngokuthi uthe angeke ngihlale endaweni enje ngibonga ukuthi kungcolile ufuna ukuthi ngisukume kube khona okuzokwenzeka uma kuukuthi umsebenzi uyangiphelela hayi kodwa abanye ngibengibalungisela nakho ke manje sinenge insizwa la lensizwa lena umshayeli wama truck ethi uyabona ngithatha ikhanda lami ngifaka under the block uma bengixosha belungu bobe bangixoshile kodwa ngiyafuna ukuthi nazi ukuthi kwenzakalani la ngisebenza khona umshayeli wama truck lo kade khala namhlanje ngoba ngisho lwehlanu usuku olukhulu uJacinta uyavela ubani lo igama lami baba Nongalo nguNkosikhona kaButhelezi eNquthu usebenza kuphi ngisebenza ele company enkulu nje lapha eNewcastle uNita awusithathe through usibizeleni kade usibizelani kwenzakalani ngiyabonga baba Nongalo ukuthi ugcine sekuphumeleleka kulolu suku la namhlanje kade ngikhala kakhulu njengoba ngisebenza nje lapha kwaNita asijabule sonke kodwa ngithe ngokuthi mina akusenani angivelele obala ngoba abanye abafowethu bayehluleka ukuvela noma bekhala besesimeni esinzima kakhulu siyasebenza kwaNita silayisha iChrome icompany yethu nama truck angaphezulu ka600 la silayishela khona silayishela ko Rustenburg Mooinooi bese siye eDurban neRichards Bay ilodi njengoba silayisha nje sisuka Rustenburg u100 silidilize ekupheleni le mali yamalodi siyithola nge15 kwenzeke siphushe umnumzane wathi masiqashwa wathi yena ufuna amalodi awu8 engenela ngenyanga sithi masisebenza ocontroller bese bethi bona bafuna amalodi awu12 bazosiphusha ke sihlale singalali masingalalanga siphushe bathi bafuna 28 days ngenyanga udrive egijima etrucking mase si-offer siphuma usuku la namhlanje masiphuma namhlanje bayalibala lolo suku uthi off sifike ekhaya ntambama ngakusasa siyafika usuku lokuqala siyawasha ngakusasa kufanele sivuke ekuseni sibuyele emsebenzini ngoba uma ungafikanga uzoxoshwa okanye ulindwe ukuthi uma kuphela inyanga nge30 nje ntambama uzohola uxoshwe ungasatholi lutho unenkinga ngapha ekhaya kubhekwe wena ukuthi kufanele kudliwe akusadliwe ekhaya usuxoshiwe kunentombazane nje omunye oxoshwe nge30 ngo5 ntambama
kwathiwa kune-scratch esincane etragini. Wayesebenza inyanga yonke, akanganikezwa leyo mali, namanje akaze ehola esinaye khona la esishayela naye. Ngacela ngelinye ilanga ukuthi ngisacela ukuyobona odokotela. Wathi ucontroller wami ngisacela uhambe uqhubeke uphushe amalodi. Uzobuya uyobona udokotela uma usulayishile. Ngilayishe. Ngibuye mangibukuyolayisha ethi no, hamba odiliza. Phinde futhi insuku zaze zaba u-10. Ngaze nganqamela ukushiya itruck, ngathatha isinqumo sokuthi no, angihambe impilo yami le. Mangifika kudokotela, udokotela bangitshengise ngempilo ezinsuku zami zokuthi ngikwazi ukubabona. Hayi, ngibashuthele futhi noma ngayicela nencwadi ngibashuthele ngibasendele. Bengabi nankinga la. Kuthe kulelo viki kufanele siholele imali yamalodi nge-15, nginamalodi awu-7. Banginikeza u-200 rand. Ngicela ukubuza iphi enye imali yami ekufanele ngabe ngiyayithola. Bathi hayi no, i-warning la ekhaya. Ushayiswa yi-truck, ungafika ushayiswa yi-truck, kuzohlanywa u-driver, kuhlanywe ekhampanini. Ekupheleni kwenyanga uyawuthola u-9,000. Kulo 9,000 uzokwenzani ngawo njengoba zonke izimo nje sikanje. Ma ucomplain kuthiwa igate livuliwe. Qhubekeka nalobo buhlungu lobo ngoba ngize ngathi cha no ngeke ngoma sonke sineyinkinga ezifanayo, okungcono akulimale mina njengoba sengize ngabona nje ukuthi usufika phambi kwami. Ngiyabonga kakhulu, mhlambe ngiyacela nje nabeminyango nabakhona phambili, kodwa ngiyabonga uma usukhona mhlambe sesosizakala lobu buhlungu esinabo. Asi-ofi, asiholi, kodwa ilo masinikezwa usayinisa i-contract kuthiwa sisebenza u-Monday to Friday. Cha, thina siyithole u-Monday to Friday. Uma ungekho nje ngama-weekend uya absconding, awuholi, awuyitholi imali. Ubuhlungu nje sinabo, iy'ngozi ey'ningi sesizenzile. Isimo secabanga awusadrive ngoma udriver usudrayiva nje ngokuthi uyala uyakhona. Ushayela umuntu ihuthi awusamboni, hawu uqinisa umfana, hayi bo ngiyakubona hayi sorry mani phephisa, akusesikho udriver lokho. Iy'ngozi ey'ningi sesizenzile, sizenziswa isimo esingaphansi kwaso somsebenzi esisebenza ngaphansi kwemindisi. Siyacela kakhulu engazathi singacela ukusizakala uma kukhona abangasisiza, ngoma abanye mabephumile bethi bayahamba baye emnyangweni koNewcastle bethatha iphusha bekusele iphepha lakhe, ifayela yakhe, kuthiwa sobuye sibone, egcine elahlekelwa umsebenzi engasasizakalanga. Umuthi uma ukhala kumnumzane angisizakalanga, ethi anginankinga mina ngingakhahlela udustbin uqashe udriver. Uma uqashwa i-basic ithini i-basic? I-basic afika sinikeza yona sisafika la wayethi 12.5. 12.5. Yebo, kodwa sasingakabi nango uma uthe uma sesirejista leli phepha esarejista kulo lithi sihola 16,480 for i-basic. Yes. Bese sizo-edelwa ngeyamalodi. Yes. Cha, anginjalo la ekhaya. La ekhaya uyiholela nje imali abayithandayo, ayijumpi naku-11. Ayijumpi naku-11. Unesikhathi esinganani la? Sengino-8 months. Uregister. Kodwa lokhu kurejista ongaveli kwa-Buchanning Council ayindawo ey'ningi ayiveli ngoma uthi uma esekurejista uthi unemali kuwo le-11, unemali azoyithatha eyibeke kwa-Sanlam. Mina nje selongirejistile nginenyanga ey'mbili, ayikuveli kwa-Sanlam, noma ngi-check-a kwa-Sanlam akuveli lutho. Akukho la ngivela khona. Angazi noma mhlawumbe nginendlela arejista ngayo yena yakhe yedwa eseceleni. Uma u-Department of Labour manje yokhala Buchanning Council bathi ma ukhale indawo laphana njengendawo yakhe nje akuyo kakhulu eNewcastle akukhulumeki. Ma uthinta nje igama layo le company enkulu uNida angeke nje uzukhulumeke lutho indaba zakho. u-Department of Labour
uyayishalazela uyayishalazela inkulumo yakhe ikhampani le. senike nayo njengabashayeli. Okay, angiqale ngibuzwe ninayo i-union emsebenzini? I-union asinayo. Why? Mayesiqasha nje uvele ethi nje ngicela ngingayifaki i-union. Mayeqasha ufike egate nama CV. Yes. Mawufika egate nama CV ule ndoda ekhona indoda kwathi maxoshwa o-driver bangaphandle kwakhona indoda esalayo etestayo lapha ngaphandle yangaphandle izothatha ama-CV yakho ithestwe qede nenzele konke mase kufanele ukuthi ufonelwe ukuthi uzoqalisa emsebenzini bese kufuna u-5,000 mawungenawo awutholi umsebenzi ngikhokhile nje ngoba ngangena la ngakhokha ngakho ukhokha kuyo le ndoda? Khokha kuyo le ndoda. Yakuphi le ndoda? Eyangaphandle. Iqashile lapha yayi udriver. Makudiliza odriver bekhishwa abantu bangaphandle. Kwasetshenziswa yona yabuyiswa yazo test odriver. Lapho inamaphepha ukuba wase South Africa. Angeke ngazi kahle ngoba angazi lutho ngayo. Kodwa eyangaphandle. Wena ungwala eSouth Africa? Yeah. Ubuqualifya ukushayela iloli noma nawe ubufuna ukufakwa mina ngiyaqualifya i-license yami ina 10 years bengidonsa ama-tank egoli kunama company engingawasebenzela lana nje ngifike vele angizange ngize ngithi ngangenela nje emapalini ngenza konke okwakufanele ngahlala amaviki amabili ekhaya lo ngifona-ke ngisacela ukubuza ukuthi sizobizwa nini mhlawumbe sizoqala wathi hey mkhaya unganakho nokuncane hawu mkhaya ngingangakanani okukhona hayi mawungano-5 mkhaya ngakubiza kwanamhlanje ngathi mina hayi no ngano-3 mhlawumbe u-2 ngabuye ngiwubone ngoba ngifuna umsebenzi ngiwuthumelele ngakusasa ngibizwe kwathiwa kunodriver oseshiya i-truck e-Richards Bay ngagitshezwa kwelinye i-truck kuze ngibe khona la ekhaya ngangeke ngingene awungeni nje ungazange kube khona something ekhiphayo. Wena ngathi umkhaya wakho lo uyena umkhaya wakho nani uyasho ukuthi mkhaya ubizwa ngomkhaya ngokuthi hayi indoda hayi induna yethu mana uJacinta hayi Jacinta mana lensizwa le umkhaya ikhokhisa omkhaya eyangaphandle ikhokhisa nini? Ikhokhisa thina bala ngoba akasasebenzi udriver wangabe ongasiwo se-South Africa. Siwaphuma unida akasamthathi uye yedwa nje wangaphandle umfihlile yena otestayo. Kodwa nini uyalikhokhisa nina bala? Thina nje sabala siyawuthenga. Niyawuthenga nini? Siyawuthenga uma kufanele siwuthole. Zikhona ezinye insizwe engasho uma zinesibindi njengakuthi hayi zawuthenga. Ayikho engangena engathenganga. Zonke zangena ayithengile. Ubasi unida obasi bangakubabili uyedwa yeah uyazi ukuthi umsebenzi wakhe uyadayisa? Angicabangi ukuthi uyazi ngoba manje ngendlela omnika ngayo angiboni ukuthi uyazi. Kanti nimnika kanjani mase nimnika lapha? Simnikeza nje eceleni simbambisa nje omnike nje ake kube yimini uyanginika ke manje sengiqhamuka ngapha. Yebo iloshuni ucaca ukuthi ngeke ifike kumnikazi. Ngeke ifike kumnikazi kodwa umsebenzi uzowuthola. Kodwa umsebenzi guarantee uzowuthola umsebenzi futhi mangazange ukhiphe lutho angeke uzowuthola. Ngeke uthola uyoma lapha namanje khona abantu abasalindile lapha egate abangodriver kodwa namanje basalindile abakawutholi. Africa My Continent i-challenge ikwa-Labour, i-Department of Labour, angazi u-Bargaining Council, namba abantu bathi basebenza enkampanini enkulu kwa-NIDA, bathi iy'khalo zabo azizwakali. Umuntu omdala, ezinye zey'ngozi, nansi insizwa iyasho. Mnumzane uDuma, o-MEC wakwa-Transport, e-KZN, no-Human Settlement. Nansi insizwa ivele lobala, uyasho ukuthi ezinye zezinto ey'dala ukuthi ubone amakhampani zidala iy'ngozi kanje ukuthi abalali ngesikhathi afuna belale ngaso, abaphumule, abanama-leave, abaholi.
bethi bezohola behola ngamalodi lawo iphinde futhi bencane iphinde ingaveli kwayo nalowo mali. Ezinye zezinto-ke uma sithi ngampela senze i-audit yokuthi izingozi zidalwa yini, mhlambe befuna siqale khona kwaNIDA. Nakho sekuchaziwe ukuthi ukhona umkhaya laphana, hhayi umkhaya uyayishaya le Manala. Awutshele umuntu i-truck ohamba ngayo ithini i-fleet number yayo? Ithi 763. 763. Yeah, I-number plate awuyazi? I-number plate ithi KNY 477 MP. MP. Right, ngenzela ukuthi masethi uNIDA akayazi lona. Uthi wena ungalifaka ikhanda on the block ngoba ngiyakutshena bawuxosha la welunga abengeke bedlale nawo. Hayi, noma sebengamane benza abakwenzayo. Vele as long makulungiselekile baningi laba bantu. Laba bantu laba ufike eqashe lapho uNIDA ethi uyisikole so driver iCP yebo. Mawufika lapha usukhishwa kuno driver lapha ngaphakathi. Awungazi lutho ngokuthi ukhokhile. Uzonikeza i-truck ehambe yoshona le eyolanda amalodi long distance. Udriver akakwazi ngisho esebenza usephatha ifoni uyafona ngapha ngihamba kanjani inkulu lento ngicela ungimela mfethu lapha ngicela ungimela ngiyazi nendlela ziyenzeka ingozi sesizenzile iningi ngibabonile bezenza amanye kuleli viki nje ngiyacabanga ukuthi awufuka ama-truck aseyenzile mawusugula usulimele umfethu omunye nje ngolesine uthe mayenza ingozi kwathiwa mawuphuma wayephuma eBay lapho ngasoLundi emakhosini washayisana netruck kwathiwa kalinde etruckini kuzofika imoto izomthatha the masebona sekulate wazwa drive itruck olibeke Friday wathatha itaxi wahamba wayesibhedlela ngakusasa bafona bathi hayibo khona imoto ezokuthatha wathi bengeke ngilinde ngize ngishonele etruckini kube kuthiwa ngilindile ngabe ngishonile ngoba ngithungiwe ngoba ngilimele ngithungiwe khuluma ngaye nje imabe eqaye ebizwe namhlanje angakwazi ukuthi uzoxoshwa noma akayanga kulesi sibhedlela esiqashiswa kuso esiyimele usuke waya kulesi sikahulumeni okhishwa ngisho ngabe kuthiwa ufaka ama-drip esibhedlela sikahulumeni ngokuthi uzobalekela ukuthi ungazi ukhuluma omunye futhi uthe mayenza ingozi futhi wajeknayifa i-truck loyo kwayifakwe yimi ngikhulumele naye umkhaya lo wakhokha futhi ukhokhile nakwena wakhokha kodwa futhi nami akakhokhanga lutho wamdlulisa ibridge yeah kwaba yibridge okay nama-proof asekhona futhi ngiyama ngicabanga kuye okay uthe mayisuka lapho makujeknayifa i-truck usaqala ngamcela ngathi cha akakawazi ureverse akaze kugibele netruck leyo wakhishwa yedwa ngathi mina nduna kanjani ukuthi mhlambe ukuhambe naye ngoma wena uyakwazi ukuhamba no driver umbonise indlela ukuthi mhlambe mazehlela wehla ngobani igiya ufaka manual iretarder engevele egcobe nje zehlela uzobulala abantu bathiwa hayi khuleka mkhaya ukhokhi udlile phela ngoma engamdedela ukuthi hayi angeke kuluma usekufanele ayibuyisele hayi yacheck knife truck wathawa kwangena esibhedlela oLundi uthe oLundi esafika nje safaka ama-drip ufika omunye ungemoto ephuthuma ispecial bamkhipha kanjalo bamsa kwi-private eBay bambuza ukuthi mayemcheck udokotela uyambona ukuthi ukhathele uthi ugcine nini ukuthatha i-off usebenza isikhathi esingakanani lapha wathi hayi ngisebenza u5 days evikini off ama-weekend 2 days esho lokho kubhalwe kuyilokhu njana la kwi-contract kanti ukhathele uyinvithi akayijwayele netruck leyo wayenza ingozi wathi mayebuya waxoshwa kwathi uyeleni kulesa sibhedlela bekufanele eqale ngapha manaka usikhanyisele nina esibhedlela kufanele niye kusona kunesibhedlela ekumele sisiye kusona esiyi-private sakhona kuphela isikuphi lezo sibhedlela ise-Richards Bay noma ngingazi mhlampe ngizoke ngimuza ukuthi wangena kusiphi kodwa nje sona siseBay manje yini enza ukuthi angithi phela i-private hospital iyona esuke engcono yini enikhalisana nima kuswa ku-private hospital ukuthi ma uyakwazi udokotela ngiyacabanga ukuthi udokotela wakhe uyakwazi ukusave umqashi bese udriver engakwazi ukuthi emnikeze noma yonke into ayibikayo noma ayibonayo ukuthi le i-wrong engakwazi esave umqashi
manje mawuye kulesi sikahulumeni kuba nenkinga kuba nenkinga kulesi sikahulumeni ngoba uzosuke ukhulume nani mabe kubona nje ubekubuza imibuzo uzosuka ukhulume konke. Africa my continent, Africa my home. Isimo ke lesi esidinga ukuthi ngempela masifuna ukudila nalezi ingozi ezikhona. Ngazuthi asingene senze door to door ukube siyakhankasa. Kodwa bese sizokwenza yini idepo to depo. Bhuti omdala into ongafuna ukuthi siyenze asenze idepo to depo singene la kwaNida. Siye Newcastle sifike singene lapha abashayeli bonke bezila siye kuyisonto siye kumgqibelo beze bezokhuluma from there sizokwazi ukuthola lezi zinto siyabona ukuthi into ihamba kanjani iweb intambo ende uma ukuthi nama report uyabona ukuthi kuthiwa ayakhukhwa ayakhanda asilazi iqiniso lingakanani lapha kodwa siyabona kulento aseyishila umfowethu ikhona into esingayilandela sivuke nayo ikwazi ukuthi ilekelele kulezi ingozi zama truck ikakhulu ama side tip usiyayizwe into esibhekene nayo kwaNida nje into yokuqala insolo zithi kunobhuti lapha umkhaya phela mawuphethe imali uyakufaka ezinye zezinto mfowethu elogcina lapho lithi ngisacela ukubonga babunongalo kakhulu ukuthi ukwazi ukufika ukuzwe nanga le ndoda le enkulu enegama elikhulu uNida leya ndoda leyana ino driver abaningi kakhulu kube kuthiwa nje iyenza ngendlela eyiqiniso ngabe siyabonga ukuthi cha hayi ingendlela enkulu ngakhona leya company inama truck angaphezulu ka600 kodwa into ehambisana ezenzakala ngaphakathi azinhle yizo lezi ezenza ukuthi sibulale nomphakathi thina bo driver hlungu ukudrive itruck ungasacabanga ukuthi uzemgwaqeni useyicabangela ukuthi kaze ngizolala ngidleni mangayeka la ngizodlana ngicabanga amaplani amaqhinga ukuthi ngizokwenza kanjani bese ngicela ke naseyinsizweni lezi esikuza impolompolo hayi masiqeda ekseni isivuke nje sicheck itruck nesikubhela lezi esisebenzisa masivala amakhetheni sisilele bese sikwazi ukuthi singasitshingi ngewindi ku freeway sithi masicheck itruck sithathe nje siyosichithela eceleni ngoba emgwaqeni sibuye siphazamise nabantu lana nesikuphu lana nesikuphu ingeje lena uyikhiphe ngewindi phazamisa kosemuva seceleni kwakho ngaluleka nje ngibonge nako baba nako sisi esinabo kulomkhakha cha ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kuzogcina sekulungile. Siyabonga kakhulu Africa my continent Africa my home insizwa yakwaButhelezi usolibekile ukuthi abaseyithebeni nathi sobuka ukuthi sobamba phi sike ngakuphi ngoba lento yokuphepha emgwaqweni akuyona into nje soyimemeza la iyadinga ukuthi senze nje icampaign ezothi depo to depo uzokhumbula ukuthi 2017 2018 ngake ngenza icampaign ethi rank to rank ngahamba ama rank a105 eKZN sawubona umehluko ngaleyo campaign yayixhaswe Transport Education Training Authority leyo campaign le sabona ukuthi akugcini ngokuthi udrive umbone enza into wrong lapha utho ukuthi nalapha izindlu zangasese azikho manigeza nigezapho lokhuza before we go nigezaphi indawo zokugeza sikahle ama truck stop nikahle akhokhelwa ama truck stop indawo kula sigeza khona emajaldini akhe noma ke nawe engemahle ukuthi ngingageza umuntu ophilayo mawungangena nje la ngaphakathi ngabona ukuthi hayi no hayi akusesikho nakho ayisindawo eright konke nje amadebha akhe elomuntu omnya elo driver nje alibalekile ngoma nakhona eNewcastle mawufika ejaldini siyafihla makukhona paymaster kuthiwa ingakubona paymaster simangala ukuthi hawu ngapha kuyasibhadara uye lo sibhadara akasazini kanti la ekhaya sicashe sihlale ngokucasha manje kwakubona udlula uhamba nje ejaldini ekuyaphezulu ngokufisa kabi khishwe ngegate akusuye umnikazi wakhona ngoba ngirejistile nje kuye aliveli leli gama lale ndoda noholelwa sirejistwe abanye ukuthi mawukwazi ukuthi ugijimisa lo uNida akabambeki unamakhampani awu3 ngaphakathi mina ngikubhoda logistics ngihamba ngetruck kaNida mawungathi uyobopha uNida akaziwa ndawo yena uyisikole kodwa lesi isikole ethi mayizokuqasha ufuna i-pay slip ne3 years experience esayitipa kodwa uthi usesikoleni
eqede lapho ekuthatha uhlaza unjalo ekhambise wedwa uyodala ingozi. Hey, Madlanga Commission. Hey Mkhwanazi. Hey, sizazosebenza bafowethu. Uyabona ukuthi ke iningi into efuna ukwenziwe la kuma tracking operators. Yeah. Kunezinto eziningi obona ukuthi asazi phela ukuthi basebenza ngamapha ama policies ama regulation abaguidayo ukuthi ungathi ukashwe enye ikhampani vele kodwa mhlambe kuyenzeka kodwa ke ezinye zezinto bengisathi ke kanti manizohola kanti nihola ewindini nihola ngesandla yini. Ey, masizohola nje mangithiwa nje iyaphela nje inyanga namhlanje. Bonke abantu ingenile thina size siyithole ngabo 9 ebusuku. Nihola umhla 39 kahle. Sihola ngo 9 ebusuku uthi ngey1 ke usuvuka usuthumela ekhaya. Ey, Paymaster usuke yapi lana kanti? uPaymaster uyafika lapha eJaldini mayifika ezo ey bese uphathana kabi ngoma ngisho nabo controller laba angeke ulithola iload ucontrol ngamnika ngalutho kuyo le amalodi. Hawu Sihlephula kuyo le esiyiholayo siphe no control kusho ukuthi le mali sicezulana idliwa iyicompany idliwa control wena kuwe nje ubususala nje udriver kubonakala ekuthiwa hawu ngome drive inkabe engaka lo muntu lona yini engayiphambili cha kuye phambili futhi ngeke uze kuyo. Nibuye no controller niyamcosulela. Ucontroller naye nje uyayidinga yakhe wazi wathi management enye senior wathi wabsend a message wathi ngisacela ukuthi nayi nenumber mawukuthi ucontroller khona ucontroller ocela imali hayi basho bathi ngeke zeyenzeke lutho le angeke ivaleke ngeke isavaleke sebeyijwayele. Sebeyijwayele mawubuye ofini mangamnikanga lutho awusena truck seyinikeza omunye okhiphayo. Njengoba ucontroller nje econtroller ngiyacabanga ukuthi wayedwa uyamcontrol u60 wo drive o 200 nje uyabadinga kulabo driver abawu60 engiza nje eceleni ngomunye nje oyikhiphayo. Ona uyayibhatalela nami ngiyayibhatarela ilona. Mawungayibhatarele kanti uzogcina wenzani? Okusho ukuthi nje ngizosebenza kabuhlungu ngalendlela ukuthi nje noma mina ngizongixova nje engisebenzise kabuhlungu ngigcine ngasesuya udriver sengiyisilwane ngisho emgwaqeni sengibulala abantu abangenacala kanti inkinga ilapha emuva. Ngicabanga ukuthi ngokuqala sithola le insight mhlambe izosilekelela going forward kodwa ke sesiyazi ukuthi kungenzeka ungafika lapha ungasatohosi uthe wena uyayibamba le kaMkhwanazi nawe uzoba umkhwanazi ematracking uzoyikhuluma into wrong makunento wrong uzoyikhuluma ngoba ufuna ukuthi kulunge okulunga ungalunga akulungi kodwa abantu abazi ukuthi yini eqhubekayo. Impela cha ngiyayibamba noma ngabe kuphela kwanamhlanje akusena nkinga kodwa makulungile ingane zabantu singagcini sibulala abantu abangenacala emgwaqeni. Baningi abantu ababulawa zingozi zama-truck sikhala sithi abantu driver bama-truck badala ingozi cha ukuhlukumezeka emqondweni nokukhathala emzimbeni ugcina usukhanda ingozi. Qala ke siyabonga kakhulu esoloko sixhumane makukhona okusha nathi sikutholayo sizokwazi ukuthi size ngakuwena. Ngiyabonga Nongadi. Thank you so much. Siyabonga.